indaba zikaMihlali. Hey, uMihlali naye omunye nje wedrama naye uthanda ukukhoza inkinga. Angazi noma ingokuyi-influencer or kwenzakalani. uMihlali wagibela kwenye la yenkampani zamabhanoyi zokundiza, wafika lapho wakhoza idrama. Mangiyathola engathi uyena self wathatha inkomishi wajikjela lokhu yena osebenza kwi-flight wamjikjela ngayo. Emva kwaloko babe bangumsindo eflightini nabangani bakhe kushuthi ayekade enabo. Ngiyayazi-ke lonto nami self ngeke ngaba lapha esimweni esinjalo. Bengithanda ukuthi ngibange umsindo ebhasini mase esikoleni sifune kulalelwe thina, and lonto iyacika shem, iyacika, iya-irritate vele ukuthi wena nje ufuna kulalelwe wena ebhasini or eflightini or eteksini nje na vele umuntu sekuyena ufuna kulalelwe yena. So kuyacika lonto, kumele uzazi ukuthi kuphi ulungise indlela okhuluma ngayo. Hayi sekufanele nje you must speak on top of your voice ukuthi sekumele ukhulume nje noma kanjani. So lana engathi inkinga yaqala kanjalo ke. Ithema iqala kanjalo vele baba nokususana nomunye osebenza khona lapho kuleyo nkampani yalawo mabhanoyi. Shuthi waze uthi mesho uMihlali ukhiphe igama lokubabiza ngezilwane. Uthi babize ngezilwane, and then kwabizwa namaphoyisa ukuthi akabakhiphe lapho ebhanoyini ngoba shuthi babe bangumsindo. Mabekhishwa ke lapho ke shuthi indaba besisuka lapho ukuthi nalopho isethiwa alibakhiphe ebhanoyini, lona alibonanga inkinga kwababe kwade bekwenza. Kodwa ke vele lonto phela ngeke sonke size sibone ngehlo elilodwa or ngeke size sifile ngendlela eyodwa, kodwa uyasho ukuthi bakhishwa ebhanoyini ngendaba zokuthi thiwa babanga umsindo. Kanti manje masezikhulumela lokhu yena osebenza ebhanoyini uyayibeka indaba ukuthi no, indaba iqale kanje, ngathi babephuzile. Wase wathatha iglasi yena wabamjikjela ngayo ngoba bafuna ukwakha lento yokuthi kuthiwe ingoba babantu abamnyama. We understand into yokususa uchu ukuthi khona kuzokhulunywa kuthiwa abantu ba racist nani. So indaba yasuka kanjalo ke. Manje ngiyathanda ngoba abanye bethu bathe bangena khona einkundleni zokuxhumana bakhuluma kulento ukuthi omunye wabeka ukuthi yena lo Kristi lokuyena osebenzayo lapho ku flight, omunye wabo lokuyena, kodwa uyena engathi wamjikjela vele ngenkomishi, engathi uthi uyamazi lo ntombazane. Ayisiyena umuntu onjalo, umuntu ohloniphayo omaziyo omunye umuntu, and uzuyasho na ukuthi akaziboni yena ukuthi noma kuthiwa usemsebenzini noma akekho emsebenzini akaziboni engaze abize omunye umuntu ngesilwane, ngoba vele okusalayo sonke sizilwane esilemhlabeni sithunyelwe uNkulunkulu, sisonke sizilwane. Uyasho ukuthi akamboni yena, akaziboni yena ebiza omunye umuntu ngesilwane noma kuthiwa usemsebenzini or akekho emsebenzini. So kuyamangaza lokhu manje sekukhulunywa uMihlali. Kahle kahle kushuthi la uMihlali ufuna ukuvusa umlilo ukuthi manje kahle kahle akuqatshwane kube nogama ukuthi kune racist endaweni ezamabhanoyi or lo nkaphani ababeyisebenzisile yebhanoyi. Omunye ke uze wabeka ukuthi wena Mihlali ukuthathapha ukuthi kona umuntu umekubize ngesilwane lokho sekukuba racist yini? Awuboni ngani ukuthi wena self lapho usususa ukhuluma nje ngento engatheni, ubeka nje ukuthi funala kusuka ukukhuluma kuqatshwane ngokuthi ukutheke abantu sebebizwe ngelwane. Kodwa ke guys ngayithathini ke kanjalo, shuthi na uMihlali uthe waphampalaza wangayibeki indaba ngendlela. Obviously ngiyayazi lonto yokuthi mina uthi mongabe ukwi-flight uzibona ukuthi wena ubaleka kakhulu or ukendaweni la khona abantu abaningi ufuna ukugqama, ufuna ukukhuluma
phezu kwa wonke umuntu ube loud, lonto iyabhora. Awukubambe nje indawo yakho ukhulume ngendlela. Mokhuluma nomuntu o next to wena khuluma kahle, or uhleli phambi kwakho khuluma kahle. Noma kuthiwa ke nilapho ke emabhanoyini khuluma kahle nomuntu. Ngiyayazi impela lo behavior, ngiyayazi, and nami manje ngokuthi nami bengiyenza ngumntwana wesikole, manje sengiyayini mangiyibona mangena ingane zesikole eTexini ngibe nalokho ukuthi oh yasuka lonto, ngibe sengifila ukuthi ya indlela oyihambile nawe uzophinda ubona into zakhona zenzeka ngakhona. Njeba kuyasho ukuthi ungayenzi into embi komunye umuntu ongekuthanda yenziwe kuwena. Manje nami lonto sengiyayibona ukuthi leya into yayi wrong. The very same thing ke omihlala bathe bayenza bayokhuluma loud, bangabehave ngendlela ebhanoyini, wes ebhanoyini, thina sasikwenza ebhasini. So ke bahlali ngiyacela ke ukuthi I see understand lento kushuthi naye nje waphampalaza naye wazenzela ngendlela asuke wabona ukuthi i-right ngakhona, or ababona ukuthi i-right ngakhona kanti lokho kwangekho right. Ngiyanithanda ke guys, niqhubeke njalo ningilandele. Bye bye.